Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Abisheni molweni dumelang bonjour MC Polobas kusiya Viva TV1 nodokotela uDr Spikili Ndlovu kwamhlabi yalingana Ebhambanana. Dokotela omkhulu sohamba size sifike kwakho. Singakulindela yini ukuthi masifika kwakho sifice impondo? Impondo zani ze uphondo leli nisebenza ngalo. Kungenzeka impela. Ezani? Impondo nje zenyamazane. Kodwa ke suke sikhandiwe. Okay. Ngoba lapha masakhe izinto zikhona ezinye izinto ezizidinge ukuhlala entweni euphondo. Oh, uyamnika umuntu uphondo noma uwe kuphela kufanele ube nophondo? Uyenzela umuntu uphondo. Uyasikhipha isilwane kumuntu? Siyakhishwa isilwane kumuntu. Empophomeni emfuleni egcekeni? Kuyashiyana masichecka lapha ukuthi isilwane sakhe sidinga ukuphuma ndlelane. So sekwenze njani uma nithi umuntu akashiye isikhindi sakhe sangasese engayinika ianda yipaint ukuthi ashiye lapho kuleyo ndawo so that isilwane abanye bathi sosala khona wena uthi kusuke kwenze njani maninza njani noma wena ukwenze ethola? Kuyenzeka lokho uma ukuthi mhlawumbe umuntu asetshezwa wavalwa lapho sekufanele ukuthi makusala into eyinsila yakhe kusala ithunzi lakhe bese uyithunze libi okusuke kudinga lisale. Uspikili nesiduli hlangana kanjani? Kuyahlangana ngoba inkinga zabantu zehlukahlukene. Khona ezinye izinto ukuthi mazenziwa ezimbe kubantu bese kufaka isidulini leyo nto isuke ivala ukuthi ngeke iphinde iqaqo leyo. Kwenze njani isangoma sithwasile noma inyanga yaqeqeshwa ngokwanele kodwa yomphupho? Kwesinye isikhathi isuke ithakathiwe noma ivaliwe. Njengoba silinganisa ngazo nje isiduli. Uthola ukuthi bathatha insila zakhe ethize bawuqhele esidulini. Noma ke kukhona ukuphambene emsamo. Emsamo waleyo nyanga noma leso sangoma. Njengenyanga uyamkhotha umuntu wesifazane enkomeni asiyeke kumama ekhaya kodwa insizwa mayigawula igijima iyamkhotha umuntu. Akuvumelekile lokho. Kwenza umonakalo umuntu. Ngaphandle mawuzokwenza lokho kufanele ukuthi kube khona la uzoqala uyodlula khona mawusuka kulokho. Okay. Amakhasimende akho uyaqhubeka uwavumela ukuthi enze inkonzo sekamereni ngendlela kade enza ngayo nokho no message lamakhamba akho? Hayi, aqhubeka nje amakhasimende enze ngendlela enzayo. Ziqala kumalini igubhu zakho igcina kumalini mawungasithatha usibeke ngokwedebhisi? Esokugcina ncinje so 70,000. Esokugcina 70,000 esokuqala? Esokuqala so 30. Usekwaliwa? Waliwa. Yes. Hayi, angaze ngize ngaliwa. Khona icustomer lisekela la complaina kuwena? Hayi, angaze ngidibane naleso simo. Inyanga engaganiwe kuthiwa inesicefe ukaniwe? Ngiganiwe. Ukhona umama ekhaya? Ukhona umama ekhaya. Njengomfundisi webandla abantu okhonza nabo bayawusebenzisa umuthi? Yebo bayawusebenzisa. Kungani nisebenzisa umuthi nikhonza uNkulunkulu? uNkulunkulu akaxabani nomuthi. Ngoba umuthi sokulapha inyama ngomuthi. Iqiniso ukuthi ubuyulapha ama celebrate? Impela kunjalo baba. Zifuna ninyanga engaka endombeni yakho? Njengoba ngelapha nje ngilapha lonke uhlobo lomuntu ngoba mina umsebenzi wami ukuxazulula inkinga. Nazo inyanga ziyangena einkingeni ukhosa ukuthi zibuye la kimi ngizikhombe indlela ukuthi makunje uphuma kanje ekhepha. Yini izizwe? Izizwe kahle isuke inhlanganisela izinto esuke zikhandiwe ekhulumakho. Noma singathi not exactly ukuthi ipoki. Kodwa ucishe kuyeleka khona ekutheni ipoki ngoba into okhona ukukhuluma nayo ikuswe. Sitshene kabanzi ngamabutho. Amabutho futhi nawo ahamba khona eceleni kwezizwe. Kodwa amabutho umehluko ukuthi wona awamameli njengezizwe. Amabutho kakhulu izinto zokulwa
izinto zezimpi amabutho. Onjani umuntu omuthi othi phakathi kwami mina nginebali lemhlophe nawe nalile lakho kanye nabantu abanempandla? Singathini umuntu onebala singasho sithi ngokwamandla unawo amandla. Ilapha engimvuma khona emandleni ukuthi unawo amandla nesiphiwo. Uba phambili lo nebala ngokwesiphiwo mayenza into. Ngalokho nje ukuthi wakhe kwehlukile kuyehluko kwakhe nohlukilo. Niyathaka ngaye kaMhlaba uyalingana? Cha. Kungani ungathaki ngaye? Kahle kahle awukho umuthi osuke ufanele ungene izinto zomuntu, icubo zomuntu kahle kahle. Okay. Lo muthi loyo awulungile umuthi ohlangana necubo. Uthakwa ngomuntu. Qala sesibona inyanga nazi dovo Spikili bangene emathuneni abantu bathi khona imicikilisha abazoyenza. Nifuna njengenyanga emathuneni? Kukhona eminye imkhutshana ke othola ukuthi mayenziwa mhlambe eminye kugcine kudinga ukuthi kufikwe emalibeni noma emathuneni. Okanye mhlawumbe kakhulukazi umuntu uma kuthi uthakathiwe. Kubonakala makucheckakala lapho ukuthi hayi ukuze kuvalekele inkinga yalo muntu lo sekudinga mhlawumbe ukuthi kufike engcwabeni. Uyamkhipha umuntu ejele? Uyaphuma umuntu ejele. Esagwetshwa uyaphuma ejele. Benze njani abafuna ukuthi bakhiphe ejele? Akukho kwedlula ukuthi ufike nje kumina bese kuba ke nemicibilisho ke yakhona. Uyaligwema lona? Liyagwema. Icala liphela icala. Ngifuna ukususa lo osesikhundleni ngoba uyahlukumeza and uyahamba. Ngifuna ukuhlala kusona lesikhathi. Ikhona indlela yasuswa ngayo lo suke sesikhundleni kodwa ususwa ngale ndlela ukuthi kuphakame wena. Ngifuna ukuvikela isikhundla sami. Ngingenza njani? Uyaphakanyiswa. Okay. South Africa ningizima Africa ngeke saxoxa konke behleli nodokotela uSpikili wakwaNdlovu endaweni yakwaMhlaba uyalingana Ebhambanana. Inombolo zakho baba? 071 106 960 3 enye 079 33 416 85. Uyasicupha isidumbu? Siyacusha isidumbu. Kukuthatha isikhathi singanani? Phela nje mhlamba amaviki amabili sekucacile ukuthi kwenzakalani. Noma ngabe umuntu usengcwatshiwe futhi liyacushwa nethuna. Usuke usicuphelana ukuthi akabonakala ezosho ukuthi mina ngabulala noma ahlanye noma afe. Ikuphi okujwayele ukwenzeka uma iSpikili sithe sangena sathi nje? Mazingenele iSpikili. Kufanele lo muntu abonakale. Kodwa khona mhlawumbe isigcino kuya ngedlazi lakho ukuthi idlozi lakhe lithight kangakanani. Kuyenzeka agcine ephethe ngokuhamba lowo muntu loyo osokuyenza okubi komunye. Abanye abantu bakhala ngokuthi banempahla zabo zakanokusho abayithengele zona bese kufika laba abangafuna ukusebenza beyithathele kungavunyelwananga amasela. Ungenelela nje indlelani wena lapho? Lapho ke kukhona vele lena lento besikhuluma ngayo ekuqaleni nje ipholobasi yezizwe. Ezithunyelwa uma kunjalo. Thazithongathe ezilandela umkhondo. Okay. Umuntu onenkinga ukuthi ushesha afike kuvuthondaba, ushesha achame nje. Uyamsiza, unazi imbisa, unazi into ezikahle, ufuna ukumithisa kumithise. Abantu abaningi lapho kakhulukazi sebagqilazwa yilento ukuthiwa umhlume. Isikhathi esiningi yiko lokho vele ukuphazamisa lezo indlela lezo enjalo. Zikhona imbiza zakhona eziqondana naleso simo leso. Asibaphinde ngenombolo zivalelise dokotela. Inombolo 071 106 960 3 siphinde 071 106 960 3 Ningizima Africa worldwide behleli nodokotela uSpikili walapha kwaMhlaba uyalingana. Phuthuma hambe kuyena thola ukusizakala. Dokotela sibonga uba kanye nawe. Sibonga kakhulu baba. Thank you.
abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondela emkhunjini yalokhonzo imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeshiteni inhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokhona uzophila Webabiyamba nenqola webabiyamba nenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondela emkhumbini kanowa khona uzophila kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidalwa